Number 4 ngitake ngiselijikayo lapha ku-album eyoGqoko. Ngingakhipha enye ivideo lapha eyinsukwini isikhala ukuthi uGqoko seliphindela ihlehlisa futhi usuku olalizokhipha ngayo album. Seluyikhiphile ke awusisuka madoda. uGqoko kweza kwabo kwamadladla madoda. Madoda awusisuka madoda. Umfoko kaMhlongo ayi ngiyawahoxisa amagama mengiwasho futhi bengikhala ngithi le ndoda isisilindise kakhulu kodwa ke sengiyabona ukudla makumnandi kanje sekulinda isikhathi eside bafowethu. Cha sincome ialbum yawo lapha uDr DSD uDr Khangelani umfoko kaMhlongo cha imnandi kakhulu ialbum. Noma ke nje umntala lapha bafowethu. Lo muntu ngibone ngathi izinga lakhe lobudala kufuze kabusata lapha kanje. Ayi kodwa ke uqinisile emayikhaya ukuthi ke abangayifaki indaba zomndeni wakhe eingomeni kaMaskandi naseyimpini kaMaskandi. Ngiyacabanga ukuthi lapha abafana bakaMgqumeni suke benza iphutha kakhulu uma be enhluda indaba zomndeni kwaMhlongo noma mhlambe wakwadladla noma ke bekhuluma nje ngezimpihlo ezipersonal nazakhe umfoko kaMhlongo iphutha elikhulu lokho. Ngicela futhi nami ukuthi ngixolise ukuthi ngathathela phezulu sengibone ialbum ingaphumi. Inkinga ubaba ongizala ubese lokho engibuzile hayi bo le album phuma nini kanti le album phuma nini kanti sikhona ke manje bafuna nje one more year.